Emakhumbini amanomhlaba ngiyabingelela ubingelela uMthandazi Dlamini eMpumalanga epetitive mbukelo okhona ekhaya lapha ngihamba nabafowethu ke engihleli nabo esiphila nabo engikhuleka nabo ngokuthandaza engithaza nabo futhi abanye babo bafunda isikole mbukelo okhona ekhaya. Ngithi kuwe kulo 2024 ngifisela inhlanhla nempumelo enhle mbukelo okhona ekhaya. Is either ufunda isikole noma ufuna umsebenzi noma uyagulwa noma unenkinga ekhaya lakho mbukelo ekhaya. Ngithi uNkulunkulu makubusise, uNkulunkulu makukhanyisele lezi insizwa enginazo nazo ngiphila nazo. Ngithi mbukelo khona ekhaya nawe futhi singaphila nawe mawuthanda lapha ke ngesigodlweni esisha engisakhako enzosibona ngasikudala nje ngisikhipha khona lapha emavidiyweni ami mbukelo khona ekhaya. Ngiyawubonga kakhulu umkhuleko wenu elebe niwenza kumina. I think noma umkhuleko uyanisiza bula bakhona emakhaya ngakhile ekhaya ke silivukile ekhaya lapho ngizalwa khona manje ngakha umuzi wami la ngakha isigodlo esikhulu esizoba namandla kakhulu lapho ngiyenzela khona abantu. Nalonyaka lo siyangena emanzini seyiphumeni siyangena ezibeni ngiyabakhulisa abantu abanemadimoni abaneyinkinga ezahlukahlukene mbukelo khona ekhaya kufanele khona amavidiyo ami ngithi nonke ngiyanithanda ake nibingelele bafowethu ngathini kubantu abanibuke nje manje abakhona lapha emakhaya. Ngibingelele babukele emakhaya unyaka lokusha ka-2024. Ngiyanibingelela nonke babukele emakhaya onyakeni omusha. Ngiyanibingelela ke babukele abakhona emakhaya onyakeni omusha. Ningathi nje kubantu lapha emakhaya bafowethu njengoba singabantu enaziyo ukuthi ekhaya kuyakhulekwa lekhaya kusetshenzwa ningathini kwabula bakhona emakhaya ngathini kwabanye benu nifundela besikolweni abantu bazobuka lama video njengamanje ukuthi hawu kanti uNdumiso loya hawu Jesu loya hawu Mfaka Khumbulalwa loya. Ningathini kwabula bakhona emakhaya bafowethu nje yini nje engayisho kubona u2024 Engakusho mina njengoba ngingumuntu ofunda isikole njengoba ngiphumelele nje kule grade engiphuma kuyona ngicela labanye abangaphumelelanga bangadivaphi babuyele esikoleni bangasiyeki isikole. Mina engingakusho ukuthi nje ngicela uNkulunkulu angiphe amandla ngiqhubeke nesikole ngiphumelele. Nokunye futhi engingakusho babukele ukuthi nabo beze la ekhaya mabafuna ukusizakala. Ngiyabonga. Engakusho ke mina ngimfaka sukwazi mavunda umlotho uphembekana esimene segodla undungane bozo kujikela ukhuza ukuthi esibuya nodala. Engakusho ukuthi umbukeli okhona ekhaya la ekhaya kuyaphilwa la ekhaya. Ngiyafisa ukubona abantu abasuka la ekhaya abezofuna usizo sibabone sebephumelele. Ngiyabonga. Mbukelo khona ekhaya emagumbini amanomhlaba ngithi kuwe ungakhohlwa subscribe ucomment okwacala noma ababili manje oqala ubale video ngicela acomment subscribe angitshele ukuthi uthini ngondura uthini ngaJesu umlungu uthini ngamfaka Khumbulalwa. Inkosi ibusise. I love you. Siyabonga. God bless you.